Manje-ke uNkulunkulu usephendulile umthandazo wakho-ke nako bukufisa baba. Haleluya. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Vula baba, vula baba. Hawu ungcwele, ungcwele, ungcwele. Amen. Ungcwele simakade. Amen. Amen. Haleluya. Manje futhi uzothola kanjani imali yethu? Sifuna imali yethu. Sifuna imali yethu. Hlala phansi. Sifuna imali yethu. Siyayifuna. Manje, Sifuna imali yethu. Kwenze njani la? Ayihlanze. Ayihlanze. Siwele wele sande sila kwami. Kahleni madoda, kahleni, kahleni, kahleni. Lalelani la. Imali yenu nizoyithola madoda kanje nizoyithola. Ngikhuluma nje kumanje nje iyeza sendleleni. Sengikhulumile naye angithi abeze. Kumanje nje angaqhamuka namanje. Uma nje sike samyeka bona namhlanje le mali nje siphinde siyithole. Ngiyayithola madoda, Siyayifuna nasi Siyayifuna imali, siyayifuna. Madoda lalelani. Bukani-ke nale uqhamuka nomfana. Viva nange baleka. Mfana, yey! Oh, usuyahlanya yini? Usuyahlanya yini? Yini? Kwenzekile boy, kwenzekile. Ini le? Buka la imali ithi ayitholile. Ha? Ngiyakutshela wena. Ah, Wena kithi. Ngiyakutshela ke manje. Mjita. He? Ah, mfethu. Yazi angikholwa mfethu. Yo yo yo. Uthi mfethu, uthi, uthi, uthi. Hayi mfethu. Mfethu. Ha, lo mjita lona. Fuck. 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 Yazi labantu laba. Abangazi kahle. Abangazi kahle mina ngukhiza ukhabazele kamafofu ugcwabe kahle. Abangazi kahle. Simsakile sakho. Abangazi kahle. Banginika imali yamaphepha. Abangazi kahle. Mina ngukhiza ukhabazele kamavuvu ugcwabe kahle. Uzongithola kahle lezi ngane. Uzongithola kahle. Hey. Awusho sithando sami. Nayihambisa kanjani pho imali? Ah, sithanda sami phela ukhuluma nengqondo ngqondo la yabo. Ngiyafisana ngathi nje 1. Ngathi 2. Ayeke loyo kumalume wakho uNtololo yabo. Ngafisana ngamgcwasela ngathi nje nqe wavona wagcwala ngami. Plus avuhlakaniphile kodwa. Usana, usa, eh wena, eh babi ngitshela. Ey. Yebo baba. Awume stop. Hayi bo, sixoxa kanjani ke wisa? Sixoxa kanjani? Lalela, ngifuna stop. Yanceba. Ngize kuwe. Asambe, asambe, asambe. Asambe. Utholele nokhabazela namhlanje. Uhlezi ukhabazela kamabhuku wabe ngayihlangene ungazi. Hamba, hamba. Siyahamba. Eh. Ngubani vele bhayi igama lakho? Yeyi wena mbongolo, ubiza ba ngengane? Biza wena. Lalela la, ngifuna uvule lamadletshana akho angezwe. Uyayifuna imali? Imali yani? Ngibuza ukuthi uyayifuna yini na imali noma ngidlulele komunye? Kodwa ke bomhlaba uma ungase ungichaze ukuthi imali mhlawumbe singazi. U10 rand. Ah, nto yangihlanyela imali encane kanje ngizonzani 10 rand mina? Mana kimi, wow. O 10 rand abo 5 imalini le? 50 rand. Manje Ah, kodwa u10 rand ngizowenzani mina? Yini kanti oyifunayo? Iyona mali enginayo. Bamba la futhi. Hawu, imali? Cha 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 cha. Imali uzoyithola uma ngabe usufeza umsebenzi. Hamba manje. Sheshisa hamba. Awu, usungaze ungibulale ngempela ngoba ngiyachaza ukuthi akulona icebo lami lonke leli. Lalela nawe. Umfundisi noma yini wena? Cha, cha cha mnumzane, nami ngibiziwe. Kwathiwa ngikhona ngizokuthola nje. Akuyena umfundisi khona nje ukuya esontweni ngake ngaye esontweni mnumzane. Lalela la. Ushonile ngolile. Ushonile ngolile mina nginika amaphepha. Cha, ufunani kanje? Ufunani? Ufunani? Bekucebo likabani lonke leli? Hey wena, khuluma. Hayi, uTololo. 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 UTololo mnumzane. Bona siyakuyena ke manje. Sa. Sawubona mntanami. Hello ma. Yo, sawubona mngani yami, uhefuzela nje kwenze njani? Lutho ma, ngihefuzela ukuthi ubaba nje. Hawu, kuzwakala ku-serious, kwenze njani mntanami? Ya wena, wenzani la? Lutho ba. Ulingo wezinto ezibubi. Ukunyisa nyi. Yebo baba ngiyezwa. Hamba ngenzela itiye. Yena bafana. UNtololo. Ukumphihliza ikhanda. Ayi, ayingeke bakhululeka baba, sikuzamela uNtololo. Konje ubaba ubani isibongo? Ukhiza ukhabazela kamavovo ugcwabe kayihlanga. Yena. Kubalekelani bafana? Ubalo. Ya, sanibona. Ufunani wena la sigebeni sengane? Hawu bahle, ngithunyiwe ubulondeni. Hayibo, uthunyelwe? Incwadi. Lethe la. Sawubona sithandwa sami, ngiyazi la ukhona awuphathekile kahle, nami bengisazama ukulungisa izinto. Ngisacela sihlangane la kaSiphelele, uzofica endlini yakhe ngabo-12. Ngiyacela sithandwa sami, ngisacela ukuthi uphendule, ubuyise impendulo. Hayi bo, olandela sebajwayele impela nje. Hayi ke, khokha phela. Hayi bo-ke manje-ke ngikhokheleni-ke? Awazi nini ukuthi irayidi iyakhokhelwa uma ufuna ukuhambisa impahla from one location to another? Ngempela? Malini? Ngihlangane nomunye usisi engingamazi nje ngala wanginikeza u-20 rand, so nawe nginikeza u-20 rand. Uhlezi nje. Nansi into engiyifunayo. Bye bye. Hey, awuhambe. Mina Jesu. Savumela. Hey. Tololo. Hey. Usubaleka wazofika la, eh? Phela ndoda kaluba. Yadliwa lokhu kade ngisho ngizokubamba. Kade ngisho ngizokubamba. Awu khala wena mfethu kwenze njani? Usufikile. Awukahle. Uyangiyanyisa wena. Izinto engingase ngenzele zona. Ngahamba ngogqiba ihlazo kimi ukuthi ngibambe ngani phambi kwabantu emgwaqweni. Ungenza njeni? Uhlawula ngani ngamaphepha? Amaphepha? Hayi ngeke. Thina silethe 6000 lapha. And futhi angazi uzokhokha ngani. Awusho-ke wawuyithathephi leyo mali? Ngithathe umngane wami nje. Angisho ukuthi awuphindele kuyena-ke lowo mngane wakho emhlaba ngempama ngoba le nto isiyenza ukuthi babahambe phihliza bonke abantu ngezagile. Ukhuluma ngani nto? Kwangawona amaphepha, kwangayona imali yakwamaphepha sidididi. Awu sibane. Sanibona. Niyaphila? Yebo. Wena kanje? Hey, ngizamile ukuthi bangizama bangiqeda. Yini usiyadakwa futhi? Hayi cha, lutho sibale ayisekho nje kwaleyo nto nje engqondweni yami. Yazi. Ubani futhi lo? Awu sibale. Mina baba. Ndodakazi. Siwaguga kanje? Yini? Udlala abafana? Hayi. Hey. Wena awume ngokuphawula kakhulu. Igcekela nje ukhona. Eke ngathi ubala Uhleli la kwami kodwa manje awenzi lutho. Kona ingane usunazo umuzi wakhile nje. Noma ubhizi ngokuhlala la kwami. Lutho sibale. Wena usinekani? Ngiyakhuluma uyasineka wena. Lolu la ungako lana. Ngiyakhuluma uyasineka kona isikole wasiqeda isikole. Cha. Yini kwakwenze njani? Udlala abafana. Aningiphumele. Aningiphumele. Safuna ukushaya umoya. Nincika noma nginibuke. Hawu sibale. Hayi bo malume. Uthi ubaba ngempela la. Lalela mshanami. Wena impela uyihlo lo uqhamuka naye ngokudelela la. Kade hamba la uqhamuka sezosiqhosha kanje. Ya mina ngukhiza ukhabazela kamava ugcwabe kayihlala. Akenziwa njalo mina. Kodwa bathi khona sebeshoda. Niyakwazi lokho? Hey, uke nje ulinge. Uke ulinge uzame lokho. Ngizokubopha izandla nenyawo mina. Nkosikazi ubekwa yini? Ngizolungisa yonke le mbudane le uyenzelana ngingekho mina. Phuma nina niphumele phandle. Ngisale ngikhulume naye. Bangibulele nkosikazi. Nkosikazi bangibulele. Ngifuna ukuhlala phansi nawe ngikhulume nawe. Uma kungenjalo ngizobiza amaphoyisa mina. Angifuni ukusanganelayo. Ya sithando sami, yabona indlela engikuthanda ngayo, ngiyathemba ukuthi uzongiphatha kahle. Ya, baby nami ngizokuphatha kahle. Mina. Ngimancane baby ngizobe kufonela. And then Uthi andena into angayisho leyo. Awu ndoda ukhuluma yini smoke out time? Sonke isikhathi bengeke ukungitshela nje siphile. Sengizize ngizoza ngethekini. Ah, mfethu kanti usho lokho mfethu. Ah, Kodwa ngifanele uzama mfethu yawo kahle mfethu. Hawu mfethu usuyahlanya yini mfethu? Usuyahlanya? Mhlawumbe ngiyahlanya ngiyaqala manje. Ah mfethu ungazobheda la wena mfethu hawu. Khuluma nawe siphile, khuluma. Okay, fine. Okay, fine. Lalela mfethu. Kangisiyona imali yana. Awungangitshelanga mina. Sangene ngempela wena. Sangene wena. For what good reason? Huh? For what good reason? Eka wena all the time. Ngifike ngikusize. Mase u right wena mase uhambela le. Anginjalo? Emva kaloko mfethu yabo. I save you. I save your girlfriend. I save your family. Hayi. Udlala ngami ngempela wena awu. Angizodlala wena mina. Sibale nokuhlanganyela nezinto. Hayi baba uzombulala. Ngibele la. Bulala.